nokuvala kwethala phansi. Phakathi kwezimfuno zeqembu Inkatha Freedom Party ukuthi ibhange lombuso lihoxise izinyathelo zalo zokuvala ibhange ithala nokuthi umgcini mafa aqinisekise ukuthi uqhamuka nesisombululo sokuhlenga leli bhange. Iqembu lithi ithala lasungulelwa ukubhekelela izidingo zabantu layo. Ithala established with the primary aim of economically empowering black individuals and businesses during apartheid. Abaholi be-IFP bathi ukuvalwa kwebhange ithala bakubona njengomkhankaso wokuqeda ngomlando kamntwana okwaphinda angene walisungula. Akekho umuntu ongaqeda ngelegasi umntwana aphinda angene sekhona. Ngoba mabefuna ukuqeda ngelegasi umntwana baqala ngamakoleji bawavala. Manje ke asazi noma nama-university azovalwa yini. Asazi noma nezindlu lezazakhayo izobhidlizwa yini. Asazi noma lemigwaqo yakhayo izovalwa yini. Manje ke sithi akekho umuntu ongavala imisebenzi yabantu ngoba lokho kwenzakalayo kumayelana nabantu bakwaZulu Natal. I-IFP inikeze ibhange lombuso izinsuku ezingama-20 nomuvo ukuba liphendule ohlwini lwezikhalo zalo mayelana nokuvalwa kwebhange ithala.